Wengenza wethu nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Kama ngumsizi aka Inkosi at noma uqhankela kule channel qinisekisa ukucinzela subscribe uzothola zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel. Masipala weTheku uhlela ukunqamula noma ke zonke izikontileka zabasebenzi noma ke zama EPWP. Ngifisa ukuthola uvo lwakho nombono wakho ukuthi ngicabangani ke ngalolu daba. Ngabe mhlambe kuzoba into right? Ngabe mhlambe kuzoba into ebhedayo? Ahlamba e-comment section ngizwe kuvo lwakho ukuthi ucabangani. Noma siqhubela phambili amaphoyisa KwaZulu-Natal thungatha abasola abane abaphuceke ozakwabo ababili imoto nezibhamu ke eMbumbulu ngoLesihlanu ngabo 11 ke ekseni. Amaphoyisa bemisela abasola bebamba ngemoto ke esolisayo efuna ke ukuba sesha ngesikhathi ke bebaphendukela imoto ke igcine eginqikile babaleka ke ngezinyawo njengoba uzibonela ke le video. Ufisa ukuthola uvo lwakho noma ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba? Hlangana lapha kwi-comment section.